Hey, Takumza. Ekuse ekuse. Ubhemelana kanti. Hayo uyayazi kaloku. Eish. Ah, mfethu ngibona ukuthi ukuhlala endlini mfethu akungisebenzeli mfethu. Yazi khona umshele engimfunayo mfethu. Ma eish ngine stress mfethu. Umntana akangifuni mfethu. Usibahle mfethu. Bahle wombe usibahle. Usibahle lo lo ume kahle lo pakile mfethu. Ayibona Ah, la. mfethu umntana ngiyamfuna manje mfethu. Yena akangifuni angazi ukuthi ngenzeni manje ndoda. Zero. Manje stress sakhona eish mfethu eish eish eish. Go stress ayilo way qha. Phela mfethu. Antheka amacheri uchaya izuli man. Ah, lezo lakho Yabona lesha. apha awubi na stress apha. Inkinga Yonke izolo into, awubi ayishayi. naxesha lamantombi xa uchaya izuli. Hayi, inkinga ayishayi izolo mfethu. Manje ngizobhekana nento vele isitakhela engqondweni yami akudaka nokudaka lokhu musi kuyafana musi. So uyayibona into Achusi. yakhona. Khawuvapha Awuthi man, ngizwe khawuvapha. Ah, mara mfethu lento leyo ngibhemisa yona mina ngifuna ukuyizwa lena. Iyashaya lento yona. Quality. Awuyilayite sibona. Quality. Hayi, quality yakuphi naleso. Bona esi staff ndisifumene emampondweni esi. Quality. Quality nja yami. Ah, Yiyo sikubambile. Hayi, yashaya le. Yeah, baby. Baby. Sibahle. Hayibo. Eh, awusemuhle. Yo! Uqhunyiwe ngo. Hawu baby. Awungithi manqa kancane lapho. Yes, yes. Hawu nja yami. Sabi izoli yami. wena. Kanti lezo linjani kanti? Uyifakeni lezo? Ufake inyawupe. Uyakhunyiwa. No, sorry kanti uwe kanti lensangu uyifakeni kanti mfethu. Eh, sabi izoli yami man. Ufake inyawupe wena. Hey, futsek man. Awungaphindi ungibhemisa into zakho lezi. Oh shit. Ah mara ngimbonile usibahle lapha ya. Ah lento leyo kusho ukuthi kumele ukuthi ngibhizi ngibhema bhema waya waya ukuze ngimbone usibahle futhi ya.